Ngisathanda ukubingelela bonke abantu abangase bethole le video lena engizoyenza njengamanje. Namhlanje ngithatha isinqumo sokuthi ake ngivule i-channel lapho ngizoba nolwazi oluthize engilazisa abanye abantu engicabanga ukuthi bengathokozela kakhulu uma ngase kuwukuthi bayalithola lolu lwazi engiza nalo namhlanje. Ngicabanga ukuthi ake ngivule le channel lena ukuze ngizochaza ngamanye amaphupho esingeke ngawabona enzeka empilweni zabantu. Abanye babuza ukuthi usho ukuthini, uthola ukuthi uma uchaza kunjengoba uchazile naye umuntu akubone kunjengoba kunjalo. Ngeke ngakubona ke kukuhle ukuthi nene ake ngikwenze nami ukuze nabanye abakwenzayo abanye ngiyabona baphusha umsebenzi omuhle kakhulu futhi sikujabulelayo ukuthi niyabaqhubeke njalo. Ngase ngiba nami nesifiso ukuthi ake ngike nami ngiqhamuke ngilekelele kwamanye amaphupho, ngoba umuntu amaphupho yinto engapheli, kodwa futhi asuke fanele wena ukusukumele lokho ukulandelele ukuthi ngabe amaphupho asho ukuthini na, afuthi afuna ukuthi wena wenzeni. Umbuzo ke ngiyibuze kona ukuthi kungani siphupha, kubaluleke ngani ukuthi uphuphe? Kubaluleke ngokuthi nene lokho usuke wena waziswa utshelwa ngesimo sempilo okuyona noma nesimo sempilo wena oyiphilayo ukuthi kuphi na kuphi ofanele uqaphele, ikuphi futhi ofanele ukwenze ukuze lezo zinto osuke ubhekene nazo empilweni yakho zibe seziyalungiseka. Ke yini edala ukuthi uma ungakulandeli lokhu ngase kube kubi kangakanani noma kube kuhle kangakanani? Kungenzeka ukuthi wena uma ungalandeli iphupho lakho, lokho kade ukutsheliwe wena mhlawumbe uma ngabe ukulandelile bekuzokusiza, kodwa futhi uma ngabe uthola ukuthi awukulandelanga, uthola ukuthi sekuyonakala, usubona sekudlulile ukuthi ukuba nje futhi lokho ngangikutsheliwe ubone sekonakele ungesenaso isikhathi sokuthi uphinde ukulungiseke. Yingakho kubalulekile ukuthi amaphupho uma siwaphupha kumele siwalandele, sazi ukuthi ngabe sitshelwa ukuthini na ngaleyo into osuke uyitshelwa ke ngalo sikhathi uphuphile. Abanye bayiphupha izinto bazibone abone ukuthi umuntu lento ngathi yimbi, kodwa ngesimo sokuthi yena akanabo abantu eduze kwakhe abakwazi ukuchaza ngento asuke ebhekene nayo ayiphuphile noma ayitsheliwe ekulaleni kwakhe, ibe leyo nto ke ingabisakwazi ukuthi ayiqonde ukuthi ngabe isho ukuthini na ke. Yingakho nami ngeke ngathatha isinqumo sokuthi ake ngisukume namhlanje ngike ngibambe iqhaza emphakathini emphakathini wethu na esiphila nabo nabanye ke sitholana nabo lana kwi-YouTube channel ke. Ngiyacabanga ukuthi nizokuthokozela lokhu engizonithulela kona namhlanje, njengoba sengishilo igama lami nguhlengiwe isibongo ngokamBotho. Ngithi namhlanje ake sibheke ihloko ezithize ezifaka amaphupho. Namhlanje ngizokhuluma ngamaphupho afaka izinto zokugibela, ibhasi, imoto, i-private car, imbala yeimoto ke ngabe i-private car eyelo, ngabe ebovu, ngabe emnyama. Ngizoke ngicela ukuthi namhlanje sike sikhulume ngalezo ihloko. Ngizoke ngiqale ngebhasi, ihloko sebhasi. Uma uphupha ibhasi kusho ukuthini lokho? Uma uphupha ibhasi kusho ukuthi emphakathini wena ohlala kuwo kungenzeka ukuthi kuzoba namalungu omphakathi azodlula emhlabeni anishiye ngokukhulu ukuphuthuma nje. Leyo nto uma uyiphuphile suke kufanele wena njengomuntu oyiphuphile uthandaze, ubabeke abantu emikhulekweni abaosuke uphila nabo emphakathini ohleli kuwona, ngoba lonto njengoba isuke sitshengiswe wena usuke ungaba nento yokuthi bengasizakala uyivimbe leyo nto leyo osuke uyiphuphile wena. Ingakho usuke utshelwe wena ukuthi cela ukuthi ubabeke emkhulekweni, ngoba kusuke ngaziwa ukuthi ubani, kodwa kusuke kuzoba namalungu omphakathi azodlula ngokusheshsha nje nangokukhulu ukuzuma nje. Lokhu lisho njalo iphupho lebhasi. Uma ke uphupha imoto, i-private car, leyo nto isho ukuthini na? Uma uphupha i-private car uyishayela wena, uwena udriver phakathi, kusho ukuthi wena empilweni yakho izinto zakho ozenzayo uzenza kahle futhi ziyakuvumela, ziyalunga. Noma ngabe kuthiwa khona ukubambezeleka okuba khona empilweni yakho okuncane, kodwa uyakunqoba udlule uqhubeke nempilo yakho, nempumelelo yakho ilunge, ubone usuke esinye isigaba ngempilo yakho nangokufisa kwakho izinto zakho ukuthi zenzeke.
kusho lokho ukuthi wena uma uphupha imoto uyi-driver, impilo yakho ihamba endleleni okuyiyona kahle futhi izinto zakho azikuhluphi ngaleyo ndlela-ke. Usuke utshengiswa yidlozi lakho nabantu abangasekho noNkulunkulu ukuthi okwenzayo kuyahamba ngendlela. Ake ngithi-ke uphupha imoto futhi i-private car emhlophe, njengoba ngikhuluma nje imoto emhlophe le ngikhuluma ngayo, uyi-driver wena. Kodwa eceleni kwaleyo moto kukhona umuntu osuke ehleli la eceleni kwakho njengoba udriver lo muntu. Kusho ukuthini lokho na? Ngizokuchaza kube kubili-ke lokho. Uma wena uyi-driver le moto ubona kukhona umuntu ohleli eceleni, lo nto usho ukuthi kokuqala idlozi lakho ey'ntweni ozenzayo likugadile linawe. Yilokho nje. Okwesibili, kusho ukuthi kunomuntu empumelelweni yakho, ekuphumeleleni kwakho izinto zakho zonke ozenzayo wena, oyena odla amandla akho ngendlela ethize ukuthi ngabe imali, ngabe ukufuna izinto ezingaphezu kokwenza, konke okutholayo nayo uyakufuna, usempilweni yakho, ukubelesela empilweni yakho ngayo yonke into oyenzayo wena uyayifuna naye. Yingakho uyakukontrola kahle kahle kuyona yonke wena into oyenzayo yempilo yakho ukuthi uze uphumelele uye phambili nempilo yakho. Yilokho, yingakho kuzophupha umuntu ela eceleni kwakho emotweni udriver. Ake ngithi uphuphe wena-ke futhi udrivelwa umuntu wena uhleli la. Ikabili futhi leyo nto ichaza ukuthi idlozi lakho ilona elikunikeza impumelelo wena. La ukhona yilona elidala ukuthi uze ufike la ukhona ngoba likufaka endleleni okuyiyona yona-ke. Lokhu uzokubona ukuthi vele into zakho zihamba kahle, azinankinga, noma kuba khona leyo nkinga uyasheshe uyidlulise, ulwe nayo, ikwazi ukuthi uyinqobe, uqhubeke nempilo. Yilapho kuzophupha khona udrivele, okusho ukuthi ithonga lakho loNkulunkulu ibona abakulekelelayo ukuthi ufike kuleli zinga okulona ngokwempilo yakho. Ake ngithi uphupha uyadrivelwa-ke. Nawe futhi uyazazi empilweni yakho ukuthi yebo uyakuthola lokho nalokho, kodwa kube khona izinto ezithize ezibambayo. Kukhona lo muntu okudrivela, kusho ukuthi yebo wena empilweni yakho izinto zakho ziyaphumelela, kodwa izinto zakho awuzenzi kahle, awuthokozi ngempumelelo yakho ngoba naba bakufuna lokhu, nakufuna lokhu, ezakho izinto fanele ngabe uyazibheka awuzenzi. Le nto futhi ivamisile ukuthi yenze kakhulu kubantu besilisa, uthola ukuthi usebenza kahle, kodwa naku abantu besifazane okuyibona abafuna zonke izinto zakho nazo, bathatha konke abasho. Angisho ukuthi lokho kubi, kuhle, kodwa kunezinga lapho umuntu usuke efanele khona phela naye akwazi ukuthi athathe izigaba zakhe ezithize ukuthi azafike emshadweni, azafike ekwakheni umuzi, azafike akube nomndeni wakhe. Ukuthola ukuthi kodwa yonke lento akakwazi ukuyenza ukuthini, kunabantu laba bamkhontrolela impilo yakhe ukuze angafiki lapho esuke efuna ukuya khona-ke. Isho njalo indaba ukuthi uma uphupha udrivelwa imoto, abantu abasuke bekontrola impilo yakho nje kakhulu empilweni yakho. Ake ngidlule, ake ngithi uphupha-ke imoto, mhlawumbe imoto ebovu nje. Uma uphupha wena imoto ebovu uyibona noma uyigibele noma wehla kuyona, ake ngihlanganise nje konke kanjalo. Uma uphupha uyibona imoto ebovu, isho ukuthi le nto qaphela, uyibona, ngisho ugibele kuyona, ithi qaphela indlela ongase uhambe ngayo kulezi zinsuku ezilandelayo, noma kunendlela ethize ongase ungene kuyona wena, leyo ndlela engagcina ikulethela ubungozi. Isho njalo uma uphakathi, kusho ukuthi wena indlela osuyithathile njengamanje izokufaka ebungozini. Isho njalo uma imoto iyibovu, isho njalo. Ake ngithi imoto oyibonile iyelo, leyo nto isho ukuthi nene idlozi noma ithongo lakho lifisa ukukuthatha wena ngenkani likufake kulo msebenzi wena ongafuni ukuthi ulandelele wabantu abangasekho. Kuyobe ngasekho kuhleke mase uyiphupha isiyelo, lonto kusho ukuthi usuzokwenziswa kona ngenkani, ngeke uzuzenzele ngokuthanda noma ngabe usuke uzokhetha noma kunjani. Lonto ukuthi usuzoyenziswa ngendlela nawe ozoyibona usuphakathi kuyona. Sukutshelwa lokho-ke uma iyelo imoto. Ake ngithi ubone imoto-ke imnyama, isho ukuthini leyo nto-ke? Isho ukuthi bhasoba, njengoba siphila-ke emhlabeni kunezinto eziningi bakwethu ezenzakalayo, eziningi ezimoya emihle, ezimoya emibi, ezimoya obumnyama. Uma uyiphuphile leyo moto emnyama-ke wena, leyo nto ifuna ukuthi uvuke uyithandazele,
ngoba leyo nto ifaka imimoya yokuthwetshulwa ngabantu abaphila emkhathini ngokuwukuthi abahambisani nenhloso yethongo lakho wena kanye nesimo sikaNkulunkulu. Labo bantu-ke bayabantu engingathandi nami ukukhuluma kakhulu ngabo ngoba bona bakhona abanemoya enjalo ethwebula idlozi noma ephikisa idlozi, ixoshe idlozi, basebenze ngokomoya wakho wena. Yilokho engizokusho okwanamhlanje kule channel. Bakwethu, uma ngabe ninesifiso sokuthi nibuze amanye amaphupho, ningitshele kule channel, nikhomente la ngenzansi, ungibhalele ungibuze ukuthi lokhu kusho ukuthini. Ngiyobe sengiyakutshela ngikuchazele ukuthi lonto wena oyibonile isho ukuthi fanele wenze kanje. Bakwethu, kubalekile ukuthi uma uphupha iphupho uze ulibuze, uze ulilandelele, ukuze ungabe usuthi hawu lento yenzekile kanti mhlambe ukuba ubuzile wathola ukuthi ngabe isho ukuthini, ubuzokwazi mase uyakulungisa. Ngiyabonga, nisale kahle.